ukuze nivume ukuthi uSimba ngumprofeti. Andazi ukuthi sekufanele ukuthi ndiyenzeni bafowethu. Guys, ndiyathemba nonke nike nayibona ke lento lena. Le kaPastor Makhuba. La khona asuka khona ulendo uChris. La khona asuka khona uChris nobrother Enigma. Imali ezishisayo nje bafowethu kanye le Chris Network. Usho ukuthi nje usuka iteam yonke bafowethu. Andisazi ukuthi sekufanele ukuthi nithethe ndithini manje. Ngoba ndizama ukuthetha nami ulwimi elikama wami. But hayi bafowethu andivakale eSouth Africa. So guys, andisazi nyani ukuthi ndithini. So bafowethu bendiyithethile lento lesiprofetho leso ukuthi no oChris uEnigma makaxolise. Benithethile ukuthi makaxolise. Ukuze athethelelwe bafowethu ukuze abantu bakwazi ukuthi bamxolele. But endaweni ukuthi uChris kanye nabo naye futhi uEnigma baxolise nale team yakhe le abafunanga baye baba nenkani ke bafowethu. Njengamanje ke indaba ke bafowethu seyisecourt seyiphambili. Njengamanje futhi nje usho ukuthi izoba destroy kabi kabi ngoba lulaka likaNkuluNkulu. So bafowethu anikhathali ukuthi ubani uthini usukaphi. Sisikhathi sokuthi manje nimameleke bafowethu. Sisikhathi manje sokuthi nimameleke. Guys, tholani ibhangela bafowethu. Tholani ibhangela. Liyonisiza kakhulu ibhangela kwizinto ezininzi. Ibhangela nje xa ndikukhandela ling-1200 ibhangela. La nitholakala khona mawusuku ufuna ukuza esigodlweni sami. Lapha eGoli la nikhona eCarltonville. Uyafona before mawusiza. Awuvela usuku uzongena nje esigodlweni. Uyafona mawusiza ndikwazi ukukulungiselela mawusiza. So tholakala ku number ethi 064 977 5263 064 977 5263. Abantu abathanda iprivacy kakhulu lesiyama politician labantu baphezulu ndiyakwazi ukunilungiselela private bafowethu. Ndiyakwazi ukunilungiselela private obishop abazalwane ndiyakwazi ukunilungiselela private. Cela ukuthi ma South Africa from today isiprofetho zami nizithathele enhloko. Ngicela ukuthi nizihloniphe kakhulu isiprofetho zami ma South Africa. Ngifuna ukubonga kakhulu uDr Simba ngumfana omncane umfana waseGoli lo bafowethu. So please ma South Africa zimameleni iziprofetho zami. So obrother Enigma kanye nabo Chris bazofuna uxolisa ngoDecember. Ofishe imbondo mina benibanikeze uNovember. Ivideo ihambile yaspread yayofika kubo. So njengoba senza ama video kanje like senza ama call ke bafowethu. Ispreadile yayofika kubo. So sake sibheke la kumakhuba ukuthi boyipheni labathini. Uyabona because abantu abasazucenga manje. Abasazucenga manje abantu. Uyabona. So ndiyenda asho ukuthi bathandaza ukuthi kuyo yonke le journey lena bangaluzi isoul. So mina ngokundisrespecta ukuthi bangaxolisi la kuNovember. Hayi guys. Mabambo odibana intanga zabo sebehlule kakhulu ngumprofeti uSimba ke lona. Nitholakala kwinamba ethi 064 977 5263. Amabhangela khona, amabhangela ndwakhandile. Abantu banobufakazi obukhulu bafethu obudlula ngisho nobendlovu. Ubufakazi obudlula ngisho nelwandle. Ngendlela ubufakazi obukhulu ngakhona impilo zabantu ziyasinda bafowethu libhangela. Abantu bayanqoba, abantu bazibona izitha. Ziyenzeka phakwa bhangela bafowethu. Uyabo, xa ndikukhandela ngu-1200 1200 rand. So ukulithenga kuba ngu200. Mawuhlala kude ukuthi ndikuposele kuba ngu110. Funa ukubonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu anibusise. Amen.